umuntu usazoqhubeka-ke kabe esengile ngoba eyi lolu thando lala ku-TikTok ludinga oyedwa wena abe nemoto manje-ke yabo ngoba nganayo imoto kushuthi angamdingi. Sekuyothi-ke sengiyitholile-ke hhayi bese-ke hhayi ngiyamthola nami ngiyawashaya amavidiyo naye sobabili sengisiphethe isimuvana noma siphethwe nguye umamazi ngoba manje eyi sengathi manithandana ku-TikTok oyedwa wenu ngaba nemoto noma akuyigututu nje igututunyana nje nizokhona niphushe kahle uthando lwenu lapha ku-TikTok ngoba hhayi maninganagututu ayi kuzoba nzima nokuthi nishaye amavidiyo nikliphene ngempela yabo nizokhipha lena lapho isitori eduzane kanti kumele nikhiphanele ku-McDonald's yabo nihamba ngeguntuntu lenu ngempela ngempela.